Hayi, siyazizwa indaba. Uyingane kwethu, siyazizwa indaba. Izolo, ngey'teti bese kuyi-event ebise-Phosphorus. Ayikho-ke leya nto leyana. Ibuhlungu, ngicabanga ukuthi mhlampe i-high command kumele kube khona iy'nyathelo kumele iy'thathe. Ayikho-ke leya nto. Ayikho leya nto. Uma ukuthi mhlampe inhlangano beyikhiphile imali kunento ey'ningi ey'questionable. Besazi abantu bazothathwa ngamabhasi, abantu bathathwe ngamatheksi, abantu basalile because of amatheksi awakhonanga ukubathatha bonke. Ngeke kuseze u-2026 akungadlalwa ngathi ingane zakwethu thina sisebenzile siqedile manje akungadlalwa ngathi asingabuyiselwe emuva. La bantu abayibiza nge-leadership yala eGauteng always basiletha down, always basisabotage, always. Abantu besela bayanga abantu estadium. Yes, bekugcwele, hhayi estadium esigangeni ngoba basifakanga estadium. Bekugcwele khona lapha esigangeni. Abantu basalile. Okuyibona abantu abavota. Okuyibona abantu okumele siwine ngabo ukhetho lomasipala. Ngoba phela i-leadership thina sinendaba nayo noma ingayanga lapha egroundini. Uma ngabe bekukhona umsholozi laphana, u-General Secretary, bekuzobe sekuphelele laba noma bengazanga, as long as sazi ukuthi la bantu abasuke bakwi-ground esibadingayo bebekhona laphana, bekuzobe kulungile. Instead la bantu abakwi-ground basele sibaconvince-ile abantu sathi abavotele i-MK, abantu bayithanda i-MK. Bebesela bayanga. Ingoba amabhasi okuthiwa azothatha abantu awafikanga, abantu sebelayishwa ematekisini. Why? Imali yamabhasi bengaphumanga. Abantu basalile abayanga. Sikhanda siphi isithombe? Leadership yaseGauteng ikhanda siphi isithombe? Siyacela kwi-high command ihlakaze yonke sonke lesi structure uma ukuthi contract bese sikhona. Ihlakaze isiqede nya ungcono ngamani isiqale ngabantu abasha esingabazi. Abasha shaya singabazi. Ngamani isiqale ngabo ungcono. Basifeyilile abantu bengaqali. Benze lento abayenza ku-purpose mandate, benze yona na this time around. Baphinde basifeyila again. Abantu basela hayi ukuthi la bantu abantu bebaningi but ukuba abantu bakhona ukuhamba bonke. Bekuzobe kunyimfika lapha. Abantu bayithanda i-MK. Basele sithini kubantu abasele thina endlini? Sithini thina uma besibona silapha bona besele endlini? Sibuye sizothini kubona? Asesibona abaqamba amanga. Singabaqamba amanga because of le leadership esinayo la bantu bayibiza ngo my leadership. La bantu bayibiza ngo my leadership. Ayikho le nto leyo. Sidluleke kule uthani babashile basele endlini abantu. Igipa. Ziphi igipa kanti? Abantu bakhala igipa bayithola. Umuntu uzokhalela mina iskipa agent ngingasithola iskipa. Uzosithatha aphi iskipa mina? Nina ku leadership. Ningafuni ukunikeza abantu igipa. Nenza nje umathanda, nenza noma yini enithanda. Mina ngizosithatha aphi iskipa njengoba ngomacece. Abantu ku-MK bathanda into eyi-one, iskipa, uma kwathola iskipa lesi siwu-round neck lesi sinelogo. As long as ebona kunelogo ye-MK. Abantu abayitholanga igipa. Sibuye siyothini thina kubantu? Sithini? Ngiyabona nisibuyisele emuva. Sifuna ukhetho lomasipala. Siyazi ukuthi la ku-MK kunabantu abaku-MK kodwa basebenzela indlela kagogo abangasebenzeli i-MK abazodla imali ze-MK. Zidliwe-ke imali laphana. Isound besingekho phela eholweni laphana. Angiyazi mina isound enjalo. Sound bale lento ebikhala lapha. Yini imali bengaphumanga? Sound bale yana. Ongayizwa useduze kwestage ungayizwa. Uma ungayizwa useduze kwestage umuntu ole phansi kwetent uzoyiswa kanjani? Lo sound. Ya sound yaseholweni. La umsindo ozovaleleka khona so. Leya sound ebilapha. Yini kwenzakalani? Nihluleka. Manje nihluleka ingane zakwethu sukani. Sukani nje manje nihluleka ingane zakwethu. Ngicabanga mhlawumbe i-leadership high command ye-MK ibonile ukuthi la eGauteng iningi into okusafanele ilungise.
sicela ihlakaze nje yonke lento ethi thina singoma leadership ye-MK la eGauteng ihlakaze yonke iqale phansi. Problem i1 bonke lanto bebehlela lo mcimbi la abantu ababiyolwa nomsholozi esandini. Yikho kunje asimangali masibona kunje. Yini kwenziwani yini lenziwayo? Asiyeke ke sami. Sathi sesigangeni manje bengasho ukuthi sosuke stadium ngathi. iPost ibingasho ukuthi Phosphorus Stadium. Ibingasho kanjalo iPost. Obokhehwa abantu. Sekumele manje uma ufuna ukubona ucokame nocela noma ucela semva kwakho ukuthi awuthi kancane ungibonise. Stadium sikhona nasi ngemuva. Kunama grandstand. Kuhlalwa so. Stadium. Akekho sithi omunye. Mina mangime ngiphambi kwakho njengoba ngumgoqo wensizwa ngingaka mangime phambi kwakho uzobonani. Ngosikhathi uzobona umsholozi sengimileke mina phambi kwakho. Yini ozoyibona? Stadium sikhona nasi. Ebengathi noma ngime phambi kwakho uma emva kwami ubenzoba ume phezulu ukwazi ukubona. Nasi stadium yini lezo silahlele esigangeni. Bani babulawa indlala. Balwe indlala bese kuba ngikudla lapha. Bese kuba ngikudla. Awucabange ke mina ngizosithatha isibini sokuyoqhuwela ukudla. Mabe kusabangwa umuntu ozobuya kusasa azokhalela mina ethi macece ngicela iskipho ngizosithatha iskipho mina. Ethi macece ngilambile nami ngifuna ngiyoqhuwa lapha. Nenzani? Yini lenziwayo? Hayi udlaliwe ngamakhomanda nganza ukuthi yekani ukudlala ngabantu, yekani ukudlala ngabantu. Omngcono ngamane nisale nini endlini. Nisithatha isibindi sokuthi impela niphume nize lapha na kulokhuzane ku anniversary nishiya abantu endlini. Sizobuka nini? Asizobuka nini lapha sifuna abantu thina abasoka ku ground ibona abantu esewina ngani vote noma ningahlala nini endlini. Athi naseni convince ukuthi ni MK noma ningahlala nini endlini ningeze as long as labantu esibadinga abazobe belapha. Kwanele. Niye noma ningahlala endlini nabo my leadership. Ikuthini kini lesibini sokuthi nigibele stage nigxumagxume nithini nithi bathina abantu. Phuma lesibini sokuthi nime stage nina nigxumagxume. Nijabulela ukuthina abantu bengekho besele endlini. Yini enijabulela nithini nithi sisebenzile nenzeni? Sebenzile abantu nibashiya endlini. Sisebenzile abantu sibaconvinceile abantu bawuthanda umkhonto. Ngoba nina ku ground futhi anibonakala. Kodwa stadium yini phambili. Ku ground anibonakala. Abayimeli ungathi uyambuzo kodwa yakho nabantu abangangeke azakutshena. Nisifuna ama report into eniyenza kuphela ilokho enikwenzayo. Makubuza kodwa yakho namamember amangakabazi. Ngifuna ama report nini? Ngifuna i-report nakuphela yonke enifuna. Nihlale ni busy kodwa ukhetho lomasipala namakhansela kabikho angabi ngamakhansela. Kodwa uhlezi ni busy nenzani? Yini enibhizi ngayo? Bese nishiya abantu endlini. Nifuna sizobuka sizonenzani? Thina sinendaba nani? Sinibone ngixhuma lapha stage. Asinendaba nani sifuna abantu thina sifuna ukubona ugxuma abantu hayi nina. Amamember ze-MK la ku ground sifuna ukubona wona lapha. Hayi nina sinifuni. Kanti ni convince ukuthi si convinced ngani ukuthi nina ngamalungu e-MK yini okufuna ni convince abantu bengene emkhontweni. Nina noma ningezanga lapha. Makuze bona kuzobe kuphelela abantu bafuna ukubona umsholozi. Hayi nina. Nina nizithunywe kamsholozi. Kodwa nikwezi lokho nikuthunywa umsholozi. Abantu bafuna ukubona umsholozi basele endlini. Bamemeza thina emafonini siphendule sithini asinawo amandla siphendule sithini. Bashiya endlini nini. Sizobuka nina ngixomaxoma lapha. Sibuke nina nibizwa ngoma leadership lapha. Wobani bazovota yini? Niba u10 bangaka abantu enibashini. Thousands abantu asela wayile groundini. Iluphi ukhetho kaMaster lesokuthatha ngani niyoba u10? Kunama thousands asele ukuyibona ufuna sithathe ngawo ukhetho. Nina nizosenzelani niba u10? Hayi siyazizwa indaba enike ukudlala ngathi. High command, national high command. Please akenilungiseni nje la eGauteng la kunenkinga la akenizolungisa lenkinga la eGauteng. Sinendaba thina noma my leadership abantu sibafuna laba se groundini bona into esizothatha ngabo ukhetho. Hayi labo my leadership. Labo commander morning hayi. Sibafuna labo thina sifuna laba abaku ground. Ungitshela ukuthi leadership akwazi ngisho ukugcwalisa iform le membership. Hayi siyazizwa indaba kusho mina macekeceke.
hayi.